Sanibonani, molweni. It's Select Africa TV Update. Igama lami nginguSinenhlahla. Esikuphathele zona ke namhlanje zithi emva ke noma ke emva kwemibiko wokuthi ke indlunkulu yakwaZulu yenza amalungiselelo okugcoba isilo uMisuzulu kaZwelithini esigodleni lapha yakwaKhangela Mankengane ngenyanga ezayo, yize umbango ke usaqhubeka wobukhosi bakwaZulu, kodwa impela bamatasa ke bahlelela lolu usuku olukhulu. Kanti ke kuphindeke kuvela ke indaba zokuthi ke ongangezwe lakhe kungenzeka ke agcagcelwe undlunkulu waseSwatini okuthiwa uyisikhulu selinye lamabhange akhona kuleli yazwe, ogama lakhe kunguNozizwe Mulela. Kanti ke futhi ke uzokhumbula ukuthi ke yena ongangezwe lakhe uzalwa khona ya kuleli yazwe. Kanti ke isilo sivele ke sinaye undlunkulu uNtokozo uKamayisela wakhona lapha ya eNewcastle. Kanti futhi unayo ke indodana neprincess yesizwe samaMpondo, okuwuprincess wezizwe Sigcawu. Kanti ke igama lendodana yabe uJube Zizweni. Masiqhubela phambili, sikutholela udaba oluthi ke uLinda Gcwensa ongumculi usekhiphe ke umucu omnandi nabantu abawuthakathele kakhulu obizwa ngokuthi uBojima. Ucula ke nensizwa ecula umaskandi uNtencane umfokaZondi. ULinda ke waziwa kakhulu ngezingoma zothando, kodwa ke uthe ke impela ke ingoma yakhe ikhuluma ke ngobonzima bothando nezinto ezihambisana nalo esikhathini samanje. Uphinde ke waveza ukuthi ke uthando lamanje lufuna impela umuntu ojimile ngokomqondo, imali, ucansi, nokuyizinto ke athi zigqanyiswa abantu ikakhulukazi ezinkundleni zokuxhumana. Uthi ke ukusebenza noNtencane bekuvele kuyezinye zezifiso zakhe, ngenhlanhla kwenzekile futhi kwenzeka ngempumelelo. Uphinde wathi indlela ingoma yakhe ethakaselwe ngayo kungenzeka ibe semathubeni okungena kuhla lwezingoma ezingahlukanisa unyaka. Ukhumbule ukuthi impela unyaka njengoba uphela nje sekuzophuma ke nohla lwezingoma. Abaculi abaningi ke bayalungiselela ukuze phela bezokwazi ukuthi ke bayifake emncintiswaneni wengoma ezohlukanisa unyaka. Izana ke esikuphathele zona osukwini lwanamhlanje. Sithembeke ukuthi ke mlaleli wethu noma ke uzohamba uye lapha ya ku YouTube, uphinde ulike, usubscribe, uphinde kungene kwi comment section yethu ucomment. Till next time, siyabonga.